South Africa yonke. Le video ngiyiqondise uprincipal waseSukuma Comprehensive High School ePietermaritzburg. Ngiyacela bhuti, ngiyacela khehla lami mawubona le video usize usukume. Kunenkinga enkulu ezawuvela enganeni phakathi kwengane nothisha la engibona ummese udinga ukuthi kuzokhulekelwa lezi ingane ngokusheshsha ngokukhulu ukuphuthuma. I know maybe umjudge ukhethe lezi noma ukholele lezi ndaba okholele hlala uzizwa, but ngiyacela this time ungithathe nje serious kancane. Kumele eSukuma Comprehensive School kuzothandazwa kakhulu noma kwi-assembly, ngoba kunomntwana ozoba nenkinga nothisha agcine ekhipha isikhali. Lento iyinkinga, ngiyacela ukufika, ngiyacela kakhulu khehla lami lapho khona mawuyibona le video nabothisha kunento enkulu enikhungethe izingane zidelela ngendlela eyisimanga azizenzi. Kunento okumele soyikhulekela ethinta idemoni, kunengane econtroller usatanism ozoyifakela kubantwana ukuthi bagcine bedla ama-drugs esikolweni nebafundisa. Bothisha baseSukuma, angifuni kugcine oyedwa wenu ethintwa isikhali ngento kade singayilwa. Ngiyacela, angifune even cent, angifune lutho. Ngithunyiwe, ethunyiwe kuleso sikolo. Ngiyaqala ngiyobe ngiqala ukuya esikolweni, ngithunyiwe kuleso sikolo. Ngicela ukufika ngizoceda nje 80 minutes. I need to pray for those kids. Ngiyacela ukuzokhulekela labo bantwana ukuze baphase, abazali babe proud ngabo ngoba bazoluza okuningi. Leso sikolo sizofakwa kwe-administrative. Ngiyacela principal uyithathe serious lento ngisho, khehlele iziloni.